Yazi ndifonele umjitha ndimxelele uba hayi mani asihlangane ngojini, yonke into vele isigwethe. Ya mfethu. Ya, small. Moja kanjani, moja. Ya, ngigrand bhuza yam. Asihlangane phaa engojeni yethu mfethu, yabo. Funa unike esi staff sakho antsona. Hayi boy, ya mfethu ngilapha phela mfethu kule ndawo uthi mahlangane kuyo yabo. Asithembe mfethu uba akho nto izosixabanisa ke mfethu kule uyiphetheyo. Hayi sure mfethu vele sendilapha mna kule ndawo uthi masihlangane kuyo vele uze qha wena. Sho mfethu ungabi late. Hamba nathi nihambe. Oh, ya, ngilibitshala salute. Emadala mfethu. Ya boy mfethu sithethe into eninzi mfethu kushaya plan mfethu ngiyapha. Ya, basibeka mfethu okanye into uvele uyithathe uzozijongela yona phaa endlini mfethu, uyabo uzohlanya la mfethu. Hayi khuleka. Uyabona nawe amehlo amaninzi. Khuleka boy yam. Sho, bhuza. Lapha endlini. Sho bhuza yam. Asithembe mfethu bomgwexi. Ah, sigwexani bhuza yam. Yive lula lo inzima la. Hayi bhuza yam ikhona yonke into igrand bhuza yam. Owenja yam yabona ke wanenzela izimanga yabona nawe nje. Ya bhuza yam ngeke ngenzele kwanto. Kudala sasebenza mfethu. Sho. Yo. Sinamosha, naze namosha, namosha. Yo, yazi amjita uphethe isibhamu. Ngangiqashula naye anytime. Hey, bangu. Hey. Ngiqaphele emehlo mami ngoku. Yazini, le ndaba ndobona ugeneral. Nganginceda ngezanyana. Vele uyazazi mfana. Hayi, thi ngombona. Hayi, hayi, hayi. Hayi bo. Ba, kwenzakalani? Ya, mfethu ngiflophile mfethu. Mfethu ngiflophile mfethu. Uthini uba mfethu khona ngumjita bendimmashisela istaff yabo. Ngoku mfethu nami ndathuma wami umuntu yabo mfethu ndathuma uSihle yabo. Ngoku umsihle yena uva lahleka mfethu and ke ngokuphelela inyanga ngingamboni yabo mfethu. Hayi bo, hayi bo. Ngoku mfethu lo mjita lo futhi ngisho mfethu uzongikhangela futhi uzongidubula mfethu mjita. Mfethu umzamo mfethu noma ngempande mfethu vele uyazazi wena yini. Oh, boy. Ikude nje nasendlini la so ithini ngale. Akho nto endiyiphetheyo apha kum. Ah masiye mfethu ehe asiye mfethu. Sengizokoba hayi. Ah mfethu asiye mfethu. Mntwana. Hayibo. 50,000 nami uhambele ihala incwadi. Hayi ngazi kahle le ntwana. Yona qafutheni. Yeyi, ngathi ngikhale uyabona. Bamba nansi yabuke le uzothi uma ufika kantwane ya. So ithi nayo uyayibamba la. Ninawo. Okay. Ngeyithini ngeke ngidubule ngesibambisane lapho ungazosebenza nyani. Izodubule. Qha ngeke ngeke Alo udubule. Oh, shusha mfuza yami. Okay, Hey hey ungalibali nalapho. Hafu izhafu. Okay, angizokuqala ngizokunika mfethu ukatha wakho masengizibophe. Leza lesikhathi sijonge le ukuthi asebenzele. Asisonga. Kodwa 10 kilo. Okay, akho nxa mfethu uzobona before nakho. Hayi awubuye ngento nami sobonana. Okay, awuyo ungincedile, ungincedile, ungincedile general. Yo. Wena masaba. Ah, mfethu, ah, Wena mfethu Masaba. ungayenzi le nto, ah, mfethu ungayenzi. Ah, mfethu, ah. Ayibo. Ayibo. Imisebenzi kaGeneral. Imisebenzi kaGeneral. Wena imisebenzi kaGeneral. Ke wena. Hey. Janko General, Janko. Ayidubuleki le ntwana. Mkhulu umuntu osebenzisayo. Kuba ama-general thetha ngayo. Eh, fane iphandle le ntwana general imoshile manje. Eh, ngizobe isuke kuwe. Hayi, nobe isuke kuye ngeke. Mhlawumbe zami ezingaka eziyi-5 zonke kodwa zisebenzanga. Yho, ngizoyithini mina le? Eh, fane izame plan yokuya kule ntwana. Mina ngifuna ngikhangele kugeneral ngingcola, ngingcola khona uzoya. Ntwana kanti ithini indaba le mali nayo abanidinga ngoku? Ah, Ayangenwa yile message. Hey, ngithe nazi nje. Hayi. Enza amadudu ke. Ndihambe ngoku.